ngizocela ke singakhohlwa ukuthi sisenkantolo sihloniphe imithetho yenkantolo. Ngizocela ummangali atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Igama Imelda iyanga yaphuma ka-intaba yaphinda yangaphansi kwe-intaba futhi. Sicela ummangalelwa atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Igama lami Caylum Petersen. Kungabe size ngani enkantolo? Sizikho ngezinyawo kodwa nizochaza futhi inkingi futhi yenizingayo kundlula izinyawo. Wambona ibasa wami leyo wakuba nimletha ka-enkantolo. Unsili le ibaba wa ibasa waniza ukuthi nithi ubasa wantshela ukuthi kuni-inyu lockdown. Imisebenzi kanjani kwaphela anyeke nikwazi ukuthi nizifike ka-imisebenza ngoba yena COVID kuzobe kanjani kungabi kahle. Senithi kulungile ke emlungu noma sinizobulawa indlani ibantwana bami lebo indoda imfazi bancane kulungile nizohamba niye ekhaya nihlala. Loko nifikile ekhaya nihlala one phone on Monday, ikuphi insipho yakugesa. One phone on Tuesday, ikuphi teaspoon yokugoqoza inkomisho. One phone ngesithathu, izingubo zami lezi nilala ngazo nifudumeza lezinyawo. Lokho nimtshela ukuthi inyanga iphelile niqala imali uyanilwisa. Unilwisa kanjani ngoba animusebenza Monday ufuna insipho, Tuesday ufuna ingubo, iWednesday ufuna ini. Senifuna ukuthi anibhadale ngoba anisebenza nilokhu nihleli ekhaya. Nibhadali basi. Ngicela kuphuza imhlabunyana ngoba niyagula. Kungabe uyalazi icala olethelwe lona enkantolo uyalivuma noma uyaliphika? Hayi ngiyaliphika lena. Ngiyaliphika ngivuma. Ngilethwa u-Imelda lana ethi angimkhokhele vele ngeke ngimkhokhele imali vele akaklini akenzi lutho ekhaya ufuna nje imali yami. Ngizocela ukungenisa abameli benu mhlambe bazolekelela kuleli cala. Ngisenza lokho ngicela usichazele ukuthi yini eyenza uliphike icala uma kuthiwa kumele umkhokhele ukuthi ubesebenza ekhaya working from home njengoba umfonela umbuza izinto esekhaya. Ngicela ungicacisele kuleyo ndawo. Hayi njalo ngangimfonela vele angiphiki. Kodwa into eziningi wayifihla noma ngingazi ukuthi uyibekaphi. Yabo izinto njenge under yami wayifaka ku-deep freeze. Wayibo leyo. Kathi ngene ekamereni nomuntu wami ngihleli naye lana useyangitshela ukuthi mina ngiyabanda embedeni. Okunye futhi wathatha ama cornflakes owahlanganisa nokudla kwezinja. Shuthi njalo nje ekseni izinja zami zidla ama cornflakes, ingane zami zidla ukudla kwezinja. Uzama ungitshela ukuthi ingane zami ziyizinja yini ngoba udlisa ukudla kwezinja. Uyabona udlala ngami lokho. Miss Imelda, ngabe uyayazi lento akhuluma umqashi wakho? Zange niphinde nithi ibantwana ubazayo ukuthi izi inja. Mini niyenza imenywa why understand why is ukuthi indaba ukuthi fanele unishintsha uyenza imenywa yokuhlukana. Inje nayo fanele ukuthi iphathiwe kahle idla macrophylaxis ngesinye isikhathi. I-Andi le wantshela ukuthi wanshisela uphethile imamphalsa namfakela yona ka-fridge ukuthi iphume afake injoka lamamphalsa azokhona kuphona. Sewena awunadanki kahle basi. Kasa awunidanki wena ugcwele idoda yaka-intanya wena. Awunidanki wena. Ngifuna imali yami wanikoloda kudala nisebenzini imafoni ifuna imali yami. Your Honor, my name is Titi Pasha, and I am here to represent my client, Caylum Petersen. This man over here, my client, the defendant, we are here because of a silly case from Imelda, who is, I don't understand this person, Your Honor, because my client is a CEO of a multi-million rand company. He's a very, very busy man. He's a CEO of asset management company called Fagimali Uzobona Pty Ltd. You only put on 1,000 rand per week. You find 10 clients, and then you get your. At the we end are of the not week. here to advertise itokfela zenu zago Okay, WhatsApp. sorry, Your Honor. Ngicela uze ne-argument yakho.
My apologies. This person here, Imelda, is causing stress to my client because my client, number one, has been taking care of Imelda for 15 years. 15 years. Number two, my client has had to go and learn isiZulu to accommodate Imelda because Imelda and English, they don't. Ooh, we tried, and then she still, my name eats. And then even her Zulu is still terrible to this day. We don't understand what half of the stuff she's saying now, but that's not the point. The point is she's trying to exploit my client by getting money for free. It's a lockdown. She went home. Agana ID, ubriji gezi, la pasala corner. She's just doing illegal things. We don't even know. This is not an immigration court. We are not concerned about the immigration status sakhe. All we are concerned about is whether she qualifies for imali le udinga ukukhokhelwa yona njengoba she was working from home during i-lockdown. Imelda imalini othi kumele ukhokhelwe yona. 500 ngeilanga kusho ukuthi manje imali yankolota yena i-15,000. Huh? 500 ngeilanga. How many days has it been? Yes. First of all, what I want to say to the defendant is this. We are not here to treat her. How many days? We are not here. Why are you in Basa? What one for this cutting in phone? Good car, good in phone. If I didn't forget phone, I'm in charge. My child. Now, the first thing that I want you to understand. The first thing I need you to understand is this. We are not here to do maths. 15,000 divided by 500 will give you the number of days. What kind of attorney doesn't even know that? Anyway, that is not my point. All right. My point is, my client, Your Honor, deserves every single cent because she has done the time. Now, she deserves to be given that money. And first of all, what I want to talk about is Mr. Petersen is obviously a criminal. Obviously, he's doing something fraudulent. Where have you ever seen a company? Where have you ever seen a company titled Fagimanu Zobona? Fagimanu Zobona. What kind of company is this? If business has nothing to do with you, if business as Zulu discuss njengamanje, engicela ukwazi ukuthi sekunesikhathi esingakanani Miss Imelda esebenzela wena Caylum? Yena usengisebenzela 5 years manje. Kodwa uthi yena usengisebenzele 15 years. Kanti ayikho yonke leyo nto. Hayi. Okay. Into futhi lo muntu hle unyaka nonyaka nje mebuya le ko Mozambique uhleze ebuya nama passports amasha. Njabo nje last year lo muntu ube na 25. This year usena 23. Kanjani? Shuthi yena onyakeni uzalwa kabili and hayi ukuthi uyanyuka uyehla usuka 25 uya 23. Hayi ngeke lo muntu ngeke udlala ngami ngeke ngikhokhe mina. Akukho lutho mina. Sicela ukuza ukuthi uthini. I object because this is not an immigration court. Asizele ukumenda bama passport. You are talking about This is not your court. You will not decide what is discussed in my court. Only I have a right. I'm sorry, Your Honor. Thank you. I'm sorry, Your Honor. This is also, I withdraw my statement. I withdraw my statement. This is also not a FHM shoot. You must look proper when you come. Why uzalanga masutu ngatu chama boy? Are you here for a FHM shoot? Are you here for GQ? What are you here for? Senkantolo. Can you dress like an honorable? Ngizocela indaba inkinga zenu nikhulume outside my court. Yes, Miss Imelda. Imelda. Ngicela ukubuza lokhu unikasha baba imlunga wa
loko uniqasha ukhangile unibuza i-transport loko unibuza ukuthi niyakwazi unikoroba ukhangile unibuza impasa noma i-passport loko unikoroba indlu yakho akukhona la uthi umfuna i-passport akakumkoroba aniwasha nemajoki wakho lawa into le yakathoyetha awukhanga unibuza ukuthi ni i-passport ayingena phela ngicela imali yami. Caylum, ungabe uqinisile Miss Imelda ukuthi ubumfonela umenza asebenze esekhaya? Honorable. Mkhulumtshela. Here's the thing. We only ask Imelda ukuthi where are things, because it's impossible ukuthi asebenze from home. Uyenza njani itiya use where is she? Zimbabwe. How are you going to make a cup of tea? How are you going to work from home when you are not in the home? Your job is to be a home. You take care of things in the house. So if you are not in the house, okay, ngenzela itiya again. Cala usenzela itiya Imelda. Sibone ukuthi izofika la. Yeah, I have a question. I have a question for Honorable Titi Pasha. When you say we shintshe napkin, can we shintshe napkin? Ngoba kunuka la. Thank you. Ngicela netiye la usikhombisa ukuthi uyakwazi ukwenza itiye ule. Okay. Okay, kulungile. Ngiyakuzwa baba ukuthi uthini ngikuzwa kahle. Kulungile. Nayi question enginayo ke mina. Question wena awukaze yini? Awukaze yini wena imela wakho uthi mina niyenze itiya manje. Iba ithi nimuphendula. Uthi nikwenzela itiya wena baba in-law yokuthakatha yakho ini easy ke. Baba basiwe imlungu wa. Phezulu kwekharethi kuni igedlela polaka amanzi inshukela lingaphansi kwekharethi leli lesikhanga sibeka kilo maplate ma-brown uzothola inshukela ne-intiya yakho ibisa lika in-fridge thatha ubeka phezu kwetafula wenza itiya uphusi senisebenzile jaja wanibona ukuthi niyasebenza nisekhaya niliyenzile itiya wathi niliyenzile ke. So basically, you do the same job as Google. Ufuna ukubhadalwa njengo-Google we. Mr. Mangaliso, ubusakhuluma? Yes, your honor. Nginenkinga yokuthi ke lani client yami emkhona ikhulumela phansi ivolume angiyizwa nhlobo. Kodwa ngine show ukuthi client yami ikhulumela ukuthi ubaba uPetersen uyisigebengu. Ngoba naye ubaba uPetersen uke wawenza ama-meeting kwi-Zoom. You are doing ama-Zoom meeting usebenzela ekhaya wayithola imali. Yini eyenza ukuthi ungavumi ukuthi client yami isebenzele ekhaya ngoba kade uyifonela phela. Uma ufona ufonela indaba zasebenzini. Uma usekhaya uzokwenza into zasekhaya. When you called my client from home for her to do things that are required at work, you have to pay my client every single cent. Your honor. Ngabe khona unye office kusho? Your honor. Now this is very simple. This is very simple, your honor. Okay? Angeke ufune ukuthi sikubhadale a full amount if you are not at the office. Asimbhadaleli for consultative work Imelda. Because aga consulti simpatala because she takes care of the home. Mr. Petersen had to occur. Man, what's that word? Yes. Okay. Petersen, man. Okay, sorry, Your Honor. What I'm saying is, Petersen had to do his own thing. He had to do his own thing. Azenzele amatiya, azenzele konke. How are you going to be a maid from home? How are you going to be a maid from home? Are you Google? Because we can Google how to make a cup of tea. We can Google how to do everything. My sitati phone here to fonela wena. Okay. We are calling you. Mr. Petersen, zikhona ikhathi la umfonele khona uImelda umbuza izinto zenziwa kanjani ekhaya lakho.
Sorry Nkosi enkantolo angizwa kahle. Ngabe zikhona Ungizindlela. izikhathi la umfonele khona u-Imelda umbuza ngokuthi izinto zikuphi nokuthi izinto zenziwa kanjani engekho esekhaya. Angithi ngangimbuza ngoba vele ngangazi ukuthi zike. Yena ujwayele ukuthatha izinto ayifihle noma ayitshontshe ahambe nazo. Ngingazi ukuthi It's a big house. nami. The big house, Your Honor. Ngaze nami It's a ngaze very big ngaqasha house. omunye umuntu, ngaqasha omunye umuntu ekuthiwa uGloria ngoba lo akaklini, akawashi udlala ngami. And yabo uGloria uyawenza, uyayishaya nje i-blow job. Ayibo, uyayishaya i-job yakhe uGloria. So mina nje angimfuni, angimdingi. Akakwazi ngisho ukuklina, indlu ingcolile injani and ufuna ngimholela mahala. Ngeke ngenze leyo nto mina. Okokuqala nje le blowjob olushiyo ngizothatha ngokuthi kuleli blowjob olushilo udidwe isingisi. Yeah, no. Your English, my client in English, Your Honor. Nqese Nkosi enkantolo kushuka shibilika ulimi nqese. My client and English don't really go together. It's in this fact- Your Honor, my client and English don't really go together. He's not really that good in English. That's why I'm here to speak the English. Now, here's what happened. It was one time where there was an online house party. It was an online house party. We called Imelda and asked her where she put the cocktail glasses. Now, it's a big house that Mr. Petersen lives in because he's the CEO, as I said, of asset management company, Magimalo Zobona, PTY Ltd, where you only put 1,000 rand and you get 6,000 rand. Interested in your advertising. Okay, but the point we are making here, Your Honor, my lady, is that we do not pay someone for consulting, especially if you're a housemaid. No. Okay. Yebo, Mnumzane Mangaliso. My lady, I only have one question. I remember the defendant said that if Imelda works like Google, and he said with his own mouth that you can Google how to make tea. The question is, they do not want to pay my client. If they could Google, why didn't they Google and leave my client alone to enjoy his time with his family? But they decided to not buy data and Google. So is my client data? Is this your data? Do you actually, are you trying to say my client is data? Why didn't you buy data and Google? Because now all of a sudden you can Google. Why didn't you Google where the teaspoon is? Why didn't you Google where his underpants are? Why didn't you Google it? Now you're using that against us. No, pay the money, Baba. Pay the money. You can't take the land and the money. We want the money. Whoa, la, when I FHM. Here's the point that we are making here. Okay. Are you listening? GQ. La, carefully. Okay. This is a very big house that Mr. Petersen lives in. Imelda had her own cottage in the back of the house. All right. It's a big house. Imelda hides things in the house. It is not Mr. Caylum's business to know where are the spoons, where's the, Yeah. It is not his job. Mama Judge. Mama Judge wakati enkulu Nkosi yami ngicela uku-inch. Ungazuni ngiqambele imanga wena baba wensilungu uthi mina cottage. Awuntshela ukuthi cottage yakhe ni bantwana bakhe ningayidli. Obukhangani bona nini cottage yami mina ka-inch. This is exactly why Mr. Caylum took up Zulu lessons. English is a problem for this woman. Do you understand? Do you understand what's going on here, Judge? Nawe uma now. Your Honor. Yes, le case Your Honor. mina. Yazi lo muntu lo ngihambile ngawuthatha ama lessons. Ngahamba ngosifunda isiZulu ngoba lo muntu lo unekhanda eliqinile. Ngizamile ukumfundisa isingisi kanti yadumpoti yani la ekhanda. Hayi lo. No. Lakho uthambile ke. Please tell nje ungiyeke. Please just tell us what does Caylum mean. Anginalo usuku lonke kuzomela sigoqe
Ingoda. Imelda, yini ekwenza ubone ukuthi kumele ukhokhelwe le mali? Umama womfazi nendoda inkosi inkantolo ephezulu. Loko nihleli ekhaya kufanele nibageze nibayenzile ikudla. Anitholi isikhathi sokuthi nibageza nibayenzile ikudla. Fanele ni-charge ifoni, i-charge yami ihlala ikahle ngoba ivasa uzofona. Lokhu sekamfona, Imed, ikuphi into ekanje, Imed, ikuphi into ekanje. Anisangezi umntana wami weyindoda lo imncane nibhizi nivasa. Niyaphendula, ivasa ilapha ifridge. Aphinda afone futhi ngile 3:30. Loko nithi nikorabha indlu, anisakhona ngikorabha indlu yami. Abuze mina ukuthi imopa yaka indlu yakhe insipha sikuphi. Nizosebenza nisebenza kanjani? Nyinyaki ba indoda nemfazi wami laba abancane kanjani? Lokhu nisebenza yena navile nisekhaya kodwa uniqoshe ukuthi nisekhaya nihlala ekhaya. Nihleli ekhaya kodwa niyamsebenza futhi nihleli ekhaya. Ifona yancharge futhi ubhizi. Nishaje ngengezi leli nilibhadala ngani lokho anganibhadala lokho afuna njalo ukuthi mina nimtshele ukuthi izinto zikuphi. Hayi kulungile ngiyezwa. Mr. Caylum, ngicela ungitshele izizathu ezenza ukuthi ungafuni ukuyikhokha le mali yokuthi uImelda esebenzela ekhaya. Hayi, ngeke ngikwazi ukumkhokhela nje le mali le. Okuqala nje ubengaclean. Ubengenzi lutho nje. Wehlala nje kwifoni. Ayikhulumela nabangani bakhe, ayicela nemali, enze yonke into nje engamele ayenze. Engakho nami ngaze ngaqasha umuntu oGloria ngoba yena uyangiklinela lo ngeke ngimkhokhele imali. Angifuni futhi enye into futhi lo muntu lo ngimficele kuMozambique. Njalo mengimfonela ngimbuza ukuthi hawu ukephi kanjani siyakukhumbula uzobuya nini? Uyangitshela ke yena ukuthi mengizwa nje ngizwe umsindo, ngezwe ukuthi kugcwele abantu la ngathi usethaveni noma ukuyishibhini nje. So mina ngiyasaba ukuthi lo muntu abuyele ngoba bengayenza i-social distancing. Showcase lo muntu lo no-COVID-19. So mina ngisabela umndeni wami, ngisabela nami, and nje angimdingi manje, ngi-right mina ngoGloria. And ngeke ngimkhokhele isenti ngoba ngeke ukuthi usebenzele endlini ngithi mina Ibakade sonibhadalile. ukudla kuzoyisukela eMozambique uzuze la ngize ngidle mina. Cha. Now, my lady, in my closing statement, we would like to say that the Caylum family has taken Imelda in as one of their own. Yes. And she has been a part of their family for many years. She's earned money. She's went overseas where everything was paid for. She would have never gotten to the Maldives if it wasn't for the Caylum family. Passport. I need to for my passport. And all the passports say you are 24. Next thing you are 23. Next thing you are 21. She's very dodgy, Your Honor. And another thing. We are not sure. Thank you, my lady. Thank you so much. Now, this case is very painful for my client. It's almost as if a family member is here to get money out of this good man who's been taking care of Imelda Futi for many years. Who Imelda would have never known what a swimming pool looks like if it wasn't for Mr. Caylum. Mr. Caylum learned how to speak Zulu, just especially to accommodate Imelda Futi. For this person to come back and try to charge money. First of all, when Mr. Caylum called Imelda sounded like she was in a shebeen. Did she social distancing? She answered her call. Mm-hmm. She answered the call. And then it sounded very busy in the background. We were busy. It was very busy. So there was no social distancing there. That means she can bring in corona back into the house. We cannot let this person take advantage of the Caylum family. Mr. Caylum is a very busy person. He's a CEO of Fagimalu Zobona Pty Ltd, where you only put 1,000 rand and you get 6,000 rand back. Interested in how this. But the point, I'm sorry, my lady, but in closing, we are saying
We cannot pay her because we have somebody else and it's too late for mama. Mr. Mangaliso, ungabe kukhona ongakusho for i-client yakho? Oh, yes, my lady, I'm going to make this very simple. I'm going to prove to you, my lady, in my closing statement, that Mr. Caylum Petersen is a liar. He said that he learns isiZulu to accommodate Imelda. But that means he could only speak English. But in front of you, Your Honor, in front of you, he spoke about Gloria giving him blowjobs. Hi, boo. Asikho lapho okwenzeka emzini wakhe ushilo wathi kushelele ulimi liyashelela. No. Okay. How does the lim shelela in your own language, in your home language? How does your lim shelela in your milk language, in your mother language? How does it shelela? Okay, I'm sorry. Ungasitshela wena ukuthi lelo chaza ukuthini ngesizulu? Shelela. Not shelela, le blowjob. Blowjob. It's mouthpiece. Something, putting something in union. Yes. Uyabona bed. Says. Yeah, okay. But then in my closing statement, I want to say ukuthi Mr. Caylum Petersen siyacela ukuthi akhokhe imali because we have proved, Your Honor, we have provided proof that Imelda worked from home. She was getting calls that have to do with work. Anything that has to do with work, when you are home, you have to be paid for. Ukuthi ufihle ama-teaspoon ayikho lonto, akekho umuntu ongayazi teaspoon wakhe ukuthi ihlalaphi. Uyamfonela yena ngoba ubefuna ukuthi aqhubeke nokwenza kwakhe i-blowjob, njalo i-good job. Sorry, ngiyaxolisa kuphindile washalela ulimi. I-good job. So siyacela ke ayikhokhele leyo good job eyenziwe u-Imelda iclient yami. Inkantolo isisithathile isinqumo. Okokuqala nje angizwa kahle ukuthi niqonda ukuthini menithi ukubamba ucingo akukhona ukusebenzela ekhaya ekubeni abantu basema call center bayasebenza basebenzela emakhaya. Angizwa ukuthi kuchaza ukuthini ukuthi ubungakwazi ukuzenzela izinto ngaphandle kokuthi udinge ulwazi kuyena ekubeni ngisho isangoma usifonelile uyasikhokhela. Angazi ukuthi benithi uMiss Imelda ifone uyicharge ngamalahle yini njoba nimfonela. Ngakho nje isinqumo senkantolo esokuthi just like everyone else who's been forced ukuyosebenzela ekhaya njengoba sibhekene nalolu bhubhane le-COVID-19, a maid who is answering your calls and who is telling you how to do things in your own home should not just be paid as a maid, but also should be paid imali yakhe njengomuntu osebenza e-call center. Ngakho-ke inkantolo iyawunyusa u-500 per day, usewenza u-750 per day. Una 14 days ukuthi uyikhokhe le mali. Uma kuwukuthi awuyikhokhanga, inkantolo ayizuba na choice but ukuyokuvalela ejele. Uthe usuqashe uGloria, u-Imelda awusamdingi ukuthi azosebenza kwakho. Ummeli wakho wathi unendlu enkulu. Ngiyacabanga ukuthi njoba unendlu enkulu nebhizinesi enkulu uzokwazi ukubaqasha bobabili bazolekelelana kulendlu enkulu. Ngakho-ke Miss Imelda uyaluwina icala. Imali yakho uzoyithola within the next 14 days. And I will not be accepting any other cases afana nale. If your maid answered your call at least 2 times esekhaya, she qualifies for a full payment as someone who worked from home during a lockdown. Ngiyabonga. Hayi, ngeke ngiphatheke kabi ngaleli cala bekumele ngiyiwine lento le. Manje lento izophazamisa ibhizinisi yami, ngiphathisa nangestress, usezofuna nezimali kumina. Hayi angikho happy ngale ndaba le. Ngeke kusamele ngiyobuza umunye ujaji ongangilungisela le nkinga le. Ngeke angikho happy ngempela. Yabona-ke manje yabona-ke. Ngeke. Ngeke. Mama make ujaja waka inkantolo wanisiza weniyenza umuntu ophakathi kwe-evanto. Ngiyabonga ukuthi umuntu ngami manje ozonibhadala ngizokwazi
ni iyongwathwa ni idla ni imhlonyunywana we-COVID. Niyabonga Jaja, niyabonga Makhi. Njabulini ya ifa.